Manazaretha ayingcwele sisohambeni losizi nenyembezi sisohambeni olwahanjwa umuntu owayehamba yedwa wasezulwini wayengenaye nowesibili njengoba thina besihamba sibaningi yena wayedwa makufika ukuhlwa angene phansi kwesihlahla yedwa alale yedwa uNkulunkulu ehluphekela thina isimema esifundisa ukuthi indlela ekhaya idlule engozini. Indlela ekhaya idlule engozini ayibalimazi abangayithandi kodwa limaza bona impela abayithandayo. Kungakho silimele njengoba siyayithanda indlela kaShem. Sizolungisela uhambo bantwana benkosi lokugcina la khona nami ngiyawuhamba ngedwa nawe uyohamba wedwa unabangani abaningi kungekuvela noyedwa yothanga imphelezele ngihambe naye noma unamakhosikazi amaningi akhona yodwa eyothi ngakalale yedwa ngikhona ngizongena naye nami ethuneni. Nengane zakho ezikuthanda kakhulu noyithanda kakhulu ayikho eyovolontiya ungena nawe ethuneni ngomhla ugcina uyongena wedwa. Sizolungiselela lolu suku bantwana basezulwini njengoba sibuthene lapha njengoba sizikhonzi zihluphekayo. Sishiswa ilanga lisicebula sixova udaka akukuningi esizokufuna lapha ekhaya asizefuna wona umcebo la ekhaya kakuthwalwa shembe kathwalisi kodwa sizolungisela usuku olodwa nje. Sengathi bantwana bahle basezulwini uNkulunkulu oyingcwele angasikhumbula ngeensuku zokugcina. Lolu hambo esiluhambayo silandela ngemuva indlela inde kangaka inamatshi inameva siwe sivuke kungoba siyathanda ukuya kulomzokhazi mla ngaphezulu kwelanga nenyanga. Impela Nkosi yamakhosi yafisa ukwazi ukuthi uma kungekungena thina ezulwini lakho abayongena bayobe benjani bayobe benzeni olwedlula olwenziwa yithi Nkosi. Siyazi baba ukuthi kungena abathandwa nguwe kodwa Nkosi uma ungesithande thina ungathanda abantu uyothanda abenzeni. Abenzeni laba abangedlula thina esidela ngempilo zethu nenyama yethu sinikele ngaye emlilweni sithi ayishe. Uma Nkosi ungasilahla uyobe ufuna ukuhlala nobani? Owenzeni lo ongahlala noShembe Manazaretha engcwele uma engehlale nathi? Kade ngibona into zabantu endleleni sizaneno ziphosa emahlonzini ziyaze ngasabone emehlweni zijikijela singazi noma kuleli hlonzi kukhona imamba phezulu noma kukhona inhlwathi lapha engena khona kodwa bayidela abantu bakho Nkosi bangene khona lapho bafuna indlela ekhaya Shembe othe idlule engozini.
uma ungebathanda inkosi yothanda abakwenzeleni ngayibona baba into zabantu seyixebukile inyawo seyivuthiwe zibothoze emgwaqweni siphume emahlonzini zibuyele khona lisishisa itiyela usishile manazana kodwa asimncikazi asesabi asisho ukuthi kungcono ukufela emuva ngoba ingoma kaShembe ithi kupheleni kweinhlungu siyongena emzini oyingcwele injalo indaba sababona abantu bakho Nkosi ngikhumbula unyaka ka1996 uthi ngoqala kuye entabeni la khona ezadindini zakhona insizwa nezintombi namakhosikazi safika egameni sileleke indoda yayingaka siyeqa ngaphezulu indlusile zithi bongana uJehova ngoba lo ngumsoko uhleli baba bakade zithi uyadela wena osulapho akekho wayetha ngibuyele emva ngoba ngizofa ngoba sihluphekela usuku lokugcina yenzwe ngifudumala ngingene enyameni uma ngibona abantu beganga bethi bakholwa bethi khona indlela enamatshe nameva besho bengayazi indlela enamatshe nameva uma uze kulolu uhambo uthathwele udumo hayi uphindi kabili ukuhamba phansi ayibona inye insizwa eyakasake sahamba nayo siye entabeni enhlangakazi kwakungayesezweni ngasezweni lakithi yayiqala ukuhamba iphendukile yahamba lishisila ngalinje inethi imvula yathi sifika wathi masifike entabeni sikhuphula izitsha la ishaya imako uzokwakhiwa sakhe phe kodaka yathi lensizwa ngeke ngilaleke la ngibuyela kwamashu isibomvu laphiwa ibhala kaxeka phansi yathi mayifika kwamashu yathi hawu lihleze ngizabantu bethi baja uhambe bethi bayahamba benhlangakazi kanti ukhuluma ngento enje yathi cha mina ifanele yagcina ngalelo langa yahambe yafisa ihlubukile uma uthathe udumo ngeke ulunge uma wabona ususele wedwa mhlambe ngakini sebekholwa bonke abantu wathi nami ngiyiphose angeke ulunge kulolu hambo sicebukile sinjenje sithi woza January ozayo siyabothoza sinje sithi sibeke Nkosi usifica uJanuary ozayo siphinde sibothoze futhi ngoba sifuna indlela ekhaya edlule enkosini Nkosi amen iniselani ithuluzi ngayibona inhlarisuthi selibabi itiyela wayibamba umnikazi wazo wamaphakathi nali itiyela wahlala phansi sahlala phakathi sahlala kulo ngezazo nangenyawo zazo phakathi etiyeleni ngathi Shembe uma labantu bengeke ukubona uyobufuna ubona ubani okwenzeleni lo ngazi umfuna ukuba kubone uma labantu bengeke ukubona Nkosi
benikele ngenyama yabo bethi yenza konke Nkosi umanje ngomhla ugcina ngiyongena kulomsokhazi mina abantu abahle basezulwini ngiyafisa uba sikhumbuzana ukuthi njengoba sina ekhaya nje asizele khona ukuzothola imali asizele khona ukuzothola abantwana asizele khona ukuzothola amakhosikazi asizele khona ukuzothola inkomo nezimbuzi akusifice silungiselela usuku lokufa ngoba uma uzofuna imali ungasayithola uzohlubuka uma uzofuna ingane ungasayithola uzohlubuka uzothi ushembu yakhetha kodwa uma uthi Nkosi ngizolungisela usuku lokufa uzothi noma ingane ungayithole noma imali ungenayo uthi ngilandela ngemuva Nkosi indlela inde kangaka ngifuna ukufika emzini oyingcwele wasokuphakameni funda incwadi baba ubani osakusahlukanisa nothando lukaKristu ifunde nje uhambe nani ukuhlupheka usizi ukuzingelwa indlala ukuhambaze ingozi inkemba na njengokulotshiweyo ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke kuthiwe sizimvu zokuhlatshwa kepha ukho konke lokhu siyakuhlula nokwahlula ngowasithandayo ngiyakholwa ngithi nakufa nakuphila nazingelosi nazikhulu namakhosi nakho kona konke nako okuzayo nakudeba nakujabula nakujula nanye izinto ezidatshulweyo akuyi kuba namandla okusahlukanisa nothando lukaThixo amen amen bantwana benkosi seswela imlomo yokubonga onyazini lwezulu amen hayi luqophile umlando maNazaretha engcwele amen uyazi ukuba kwethu lapha ushaya umoya sekushaya umoya manje ngisho uJanuwari uqala kuphelile umsindo kuba ngabantu beindaba amen wengaqhamuka nalo thula msindo uthula msindo kuyehlula uhulumeni engazi uzoqeda kanjani lo msindo uhulumeni ngoba intaba inye uJanuwari munye sonke sifuna ukuya ngoJanuwari entabeni akekho ufuna ukuya ngoFebruary akakho ufuna ukuya ngoMarch le ntaba kodwa inye sonke sifuna ukuya kuyo wololo waqhamuka lothula msindo bathula bathi du amen namhlanje sikhululekile ayibongwe inkosi siyayidinga Nkosi ezokukubonga amen thula umsindo uthenyana namhlanje ngoba sinentaba engenamsindo amen bakeula bathi niyambona kuye edukisa abantu impela uphompela wayenhlangakazi akazange aye kwenye intaba kanti uphompela ubani babesho umphompela ngizokungazi aweshokungazi kodwa abantwana abahle basezulwini ngiyafisa ukuthi nginiqinise isibindi ngithi akungabi bikho ukuhlupheka nokuhlushwa nandlala nakufelwa ongasahlukanisa nonyazi bezulu